Udla ubhaka amadolo kanyoka into bhaka umnyaza ngisipho. Mama seyibhuma, mama seyibhaka udla kadliwa thina senini. Dadewethu, uyaphila yini? Ngiyaphila unjani? Kodwa nkosazana enhle, igama lami mina ngomuzi kayifana umfana wakho uma lo ngale ngenhla bengicela ukulazi lakhe igama. Mina igama lami nginguDomoroza walapha kwaHlabisa emzini omkhulu. Waze wamuhle nkosami Mahlabisa. Ngiyabonga lokho nginconywa bhuti wakwaKhumalo. Ngiyabonga nanethuba nkosami kwele enginikwe lona. Ngiyazi akungifanelekile nkosi yami ngiwumfana kazana nje umuntu oyilusela iy'nkomo kodwa-ke bengicela ungabuki ngokuthi mina ngigqokile ungabheki ngokuthi khona nekhikhini lami kodwa akubheke ngokuthi ngiphetheni mina enhliziyweni ngenxa yakho. Yebo. Ukube inhliziyo iyakhuluma ngabe ngikhuluma nayo njengamanje. Njengamanje kukhuluma umlomo wakho nengqondo yakho. Angikwazi ukukukholwa lokho okushoyo kodwa ngizokubona ngezenzo uma kuqhubeka isikhathi. Njengamanje into ongangisiza ngayo ukuthi ungiyeke ngihambe ngiqhubeke nendlela yami. Ngiqonde ngiyazi ukuthi ukuthanda umuntu uqala nokumbona kuyaye kwenzeke kuma-TV lapho ubona khona ama-movie kodwa bengicela ukuthi ukukholwe njengamanje nami angazi kwenzeke kanjani angazi ngizokuchazela kanjani kodwa bengicela ukukholwe lokho engikutshela. Angikwazi ukukholwa ilokho okushoyo ngiqala nokubona bhuti njengamanje njengoba uqhamuka nje uqashiyela lapha kusho ukuthi zonke intombi edlula la uyaqashiyela. Kulungile angazi angilindele ukuthi uzukholwe ke njengamanje bengicela ukuthi uzame ngokuzama kusho ukuthi usuyakwazi ukwenza lokho ngoba igama nalo liyasho ukuthi uyazama hhayi ukuthi usuyakwazi ukwenza. Ngisacela ukuthi ukusho kimi kugcine kimi kanjalo ngiyokutshela mase nginempendulo mase ngi-right. Uma ngabe uzongiphendula ngiyolindela wena, uma ngabe futhi ungangiphendulanga kuyoba ukuthi mhlampe udaba lami nawe kwakungafanele futhi uze lenzeke bengicela ukuthi ngilinde kanjalo. Kuyobe luphelelezeni udaba lakho uma ngabe ngingakuphenduli kodwa uma ngabe ngikuphendulile kuyobe inkulumo yakho ngiyizwile. Ngiyabonga, angibongi khona ukuthi ngikugxishe ngenkulumo kodwa ngibonga ithuba onginike lona. Ngiyabonga kakhulu bhuti. Uhambe kahle. Exwayisa.